Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo einsukwini ke namhlanje ulwesibili kanti ke insuku zimbili kuyona ke inyanga yabantu abasha. Happy Youth Month ikona okubalekile kufanele sikutshele kona njengomuntu omusha ngiyathemba ukuthi ke nawe uyavuka ke uyayithatha isikhathi sokcomplaina ngempela kasikho akekho noma kamukho umuntu ozokwazi ukuthi ke ukhalele kuye vuka ithintiti noma bekuthiwa kunzima kangakanani kanti ke kulolu hlelo noma kuyona ingosi esikulethela yona kulolu suku ke lwanamhlanje ilapho ke sikhuluma khona ke ngayo ke EMPD siyazi ukuthi ke EMPD noma ke ekuruleni Metro Police Department kuningi ke nama division akhona ke angaphansi kuyona i-division noma ke yona ke EMPD namhlanje sizokhuluma kakhulu nabanikazi ke beyimonto kuningi niyayihlangabezane nako. What has been the problem that you have encountered when you were registering or changing for ownership? Namhlanje siphethe umphathi oqondene ngqo neyinkinga eninazo. Kwesinye isikhathi usengasifonela ku0713297697 usichazele mhlawumbe ubonge nje ukuthi wakwaphatheka kahle uyoshintsha imoto yakho mhlawumbe uthengiselene nomunye umuntu changing of ownership sinaye ke umphathi ke ongumangqingqiza umama ke uJoyce Mabhena abakwaMabhena ke siyabazi wombuduma sikhulumisane naye ake ngimbingelele bese ke ngikutshela ukuthi ke ngabe kwenzakalani mbuduma. Locha nilocha njani? Sivukile njani nina? Hawa siyathokoza. Ngizocela ke ubingelele usichazele ukuthi ke umama ungubani wakwabani and which division that you have an opportunity to lead. uJoyce Mabhena ke okhulumayo. Bingelela nonke babukeli noma balaleli. Ophambi kwenu noma ose studio namhlanje uJoyce wakwaMabhena ngimanager eJimmiston MVRA which means Motor Vehicle Registering Authority ilapho ke la ngiphethe khona ezemisebenzi yokuregisterwa nokuthelelwa kweimoto. Yeah, into ethi mthelo nje into yakho le. Into ethi mthelo nje ibuzwa la. Hey madoda no thank you so much. Siyazi ukuthi ke it's a division under EMPD. Kahle under community safety. EMPD is a division on its own, licensing is a division on its own. Then we also have disaster management as a division under community safety. Right, njengoba ke eshilo ke sikhulumisana naye ake siqalela ngiyazi ukuthi ke abantu abaningi bebesithinta befuna ukwazi ukuthi ke what is happening njengalokhu ke amandla kagesi engekho nje asigijime siye lapha ya endaweni ke yase Betchekas eVusumuzi eHlanzeni eThafeni ewelamlambo ingxenye zasesivana kube yingxenye zalapha enxiweni iJiyane nasesiphethweni umasipala kumkhandlu udolobha wasekuruleni ke ohlaka lolu ke lwe-energy bathi ke bayaxolisa kakhulu kunohlelo kabalenzayo belibiza ukuthi ke it's a planned power outage maintenance ngaphansi ke kwe-substation B. Ngibonile nalapha emall sanibona ngibingelele nalapha kophepho lapha siyabonga uthando olungaka lapha Pepsel Peppo staff sonke nje salapha ke eBetchekas Mall siyanithanda nathi kakhulu. Thank you so much. Ngibonike ezinye zezitolo ke lapha eBetchekas Mall zivaliwe ngenxa yokuthi ke amandla kagesi awekho kodwa kabanye ke they are on the power generator bayakwazi ukuthi ke bebe ne backup. Siyafisa ngathi zonke izitolo kahle zingaba ne backup kulesi sikhathi samanje vele sekuyabheda. Kufanele ngathi unganayo lento ekuthiwa i-backup so that kungabi nama inconveniences abakhona uma ngabe ke izimo zifuze sona lesi nje mhlambe ke okunye esingaqinisekisela kona yilokho nje bengithi angidlule kulokho ngoba ke baningi abantu ke othola ukuthi ke mhlambe bayakhala bakhala ke ngezinto ke ezikhona noma ke inkinga ababhekana nazo kodwa ke okwamanje mina nawe mawukuthi ke uhlezi nathi uyakwazi ukusifonela ku073 071 3297697 angazi bakwethu inamba ka073 inamba kabani lene sengiyibiza ibuphu buhle and tell us more about this division nenzani kahle what is the process ake sinje uyafika officeini ekseni what is it that you focus on and iziphi izinto enikwazi ukusiza abantu ngazo?
Umsebenzi wethu ke mihla namalanga sisebenza ngama-customer ngaphandle kwawo asilutho. Uzofika kumuntu athi uzothelela imoto, uzobe sewuyangena athole i-inquiries desk ila zotholwa khona ama-forms, uzonikelwa iform achazelwe ukuthi ugcwalisa which parts of the form. Ma uzothelela imoto-ke iform ozolithola libizwa nge-ALV, application for licensing of a vehicle. Uzobe sewuyaligcwalisa-ke bese kufuneka i-ID yakhe bese sowuthunyelwa ngaphakathi kune-specific counter-ke yabazothelela imoto phela. Ngolwimi lethu-ke sithi speed point. Ma uzothelela imoto uya nje kulawo ma-counter which are dedicated for renewal of motor vehicle licenses. In and out 5 minutes, mangabe konke ku-right uyobe sowuphumile. We make a copy of your ID and endorse it. Kodwa-ke mawuze ne-certified ID copy kusalungile naloko, as long as it's not older than 3 months, uzobe sesuyasizakala-ke. Kodwa-ke asiwuthathu cash, we are a cashless facility. Ngenxa yezinkinga sike sabhekana nazo in the past where our offices were broken into, bese kuphulwa ama-safe kuthathwe imali. So we are cashless. Mawungephathanga i-cash, mawungaphethanga ikhadi uphethe u-cash asikwazi ukukusiza. Ubuse uyaphuma-ke njalo sowuphethe i-disk lakho mawuzothelela imoto. Mangabe uzozithelela ziwu-4 awuzuya kuleyo queue ye-speed point, sizokuthumela-ke ku-section yethu ekubizwa ukuthi i-bulk, where they handle 4 documents or more. Uzabe sewuyosenzwa kuleyo section ubhadale khona-ke bese sewuyahamba. That's for the renewal of a motor vehicle license. Mhlambe before singena ku change of ownership ngifuna ukukhuphula kancane nje ivolume yakho la kuze ke sikwazi ukuthi sikuzwe kahle. Mhlambe before singena kwi change of ownership ibuphi ubuhle nama challenges enike nahlangabezana nabo when you are helping people beza for motor vehicle renewal? Ama-challenges esihlangabezana nawo akanje, sometimes umuntu uthunywe omunye kodwa ufuna ukugcwalisa lelo form yena kodwa imoto akuyona yakhe. That's not allowed. Ungamthuma umuntu iform ulitholile mhlambe ulidownloadile waligcwalisa walisigna wamnika ne-original ID yakho wamnika ne-card elinemali, angeza azokuthelela. But you come across people who want to do it on behalf of others kungasibo abanikazi beimoto, which is where kunobungozi obuningi kakhulu, because umnikazi kungenzeka uhlele ekhaya akazi ukuthi imoto yakhe seyathelelwa. Ngoba ama-ID abantu ayabalahlekela mhlawumbe udobhe nge-ID Useyafika uzofuna ukushintsha uthelela imoto ekungasiyona yakhe. Yes, so we make sure ukuthi wonke ama-documents aya-corresponda yiyo ngempela le moto efuneka ithelelwe. Nakuba singenaso-ke isiqiniseko sokuthi i-signature yakho, kodwa ma kuwukuthi uphethe i-ID and isayiniwe from ekhaya, we will take it. Okunye-ke okuba yi-challenge mhlawumbe sinako-ke ukuba nezinkinga as i-office, uthola ukuthi sometimes mhlawumbe umshini wethu wokuphotocopy ngalelo langa awusebenzi. Sizobe sesiyabacela-ke ukuthi abayosenzela ama-copy, but that's not a norm. Usually ma uphethe i-ID sizenzela thina i-copy so that sizoqiniseka vele ukuthi yi-copy yale original ID oze nayo. Ngale kwaloko-ke baningi kabangazi ukuthi asiyithathi cash. Uyafika umuntu uphethe imali ufuna ukuthelela imoto, siyamchazela asiyithathi cash, akanali ikhadi. Sekufuneka hamba yofuna umuntu azofaka kuye imali ekhadini lakhe abuye azomkhokhela, okanye ahambe yena abuyele ebank yakhe ayofaka imali bese uyabuya uzokhokha. Ilezo nje ingqinamba esinokuba nazo. Which I think they are not as major. Mhlambe ke ubuhle ke bokungena laphana uphume
Is it the same day service? Can I renew can I just renew lona imoto ngithelele ngiphume sengiphuma namaphepha, or mhlambe kuba na ukuthi usazolinda usazoba ne-SMS? Ibuphi ubuhle obunye enibenzayo? No. Ma uzothelela imoto njengoba ngisho, uma ugcwalise kahle iform lakho uphethe i-ID, i-address yakho le oyibhale ku-form kusaseyiyo eku-system, then i-10 minutes iningi ma uzothelela imoto. Uyangena uyaphuma. Kungenzeka ke ukuthi bowuhlala i-previous address yakho mhlambe bekungeyase Boksburg, so uyafika so uhlala eSprings, kodwa thina ku-system i-address yethu isikhomba iBoksburg. Sizokujikisa ke ngoba kuzofuneka usilethele i-proof of address ehambisana nala so uhlala khona, sizokwazi ukuthi is-update ku-system bese i-address yakho ke iyahambisana. Bayajika ke abaningi ngoba usuka ngayiphathanga i-proof of address, ngoba sifuna i-proof of address in the form of your water and lights account, which is not older than 3 months, which is also in your name. Okanye i-account yasesitolo, Truworths, Jet, wherever, in your name, or a telephone account in your name. You don't use a bank? We also use the bank statement, which is you are the holder of that account. Yes, we do. Okay. So are you using hard copies, or I can also just have my email ready and I can send you soft copy? Strictly hard copies. Uzosiphathela yona iphepha. Uqinisekise ukuthi it's not older than 3 months. Yes. Okay. Yeah, no, kuhle kakhulu. Asikhumbuze sihlezi ke naye ke umphathi ke lapha ke kuyona ke i-division ye motor vehicle licensing mangaphazami, umama uJoyce Mabhena. Nawe mawukuthi uhlezi nathi njengamanje mhlambe ke unenkinga yemoto, kwesinye isikhathi ufuna ukubonga, ungasithinta noma usibhalele lapho njengalokhu ke usibuka ukhona, usichazele nje ukuthi ke wena ke uhlelo oluzwa kanjani. Igama lami ngingumfanele uPhenyi Bheshwa kaDzaniba. Ngihamba ngedwa zikhona ke insizwe sinazo la, ubanele Brazo Sondlo, asisipho Figlen nensizwa ke uFloyd umfoka Mathebula ukhona la ulokwe ke uyabhala la konke ukukhulunywayo insizwa ke lapha ephepheni ithembisene. Sibonga kakhulu ke kuyona ke ekuruleni Metropolice Department ngokusilethela ke lona lolu hlelo, njengalokhu ke uzwile ukuthi ke i-division umama ke akuyo ye community safety 0713297697. Mawukuthi ke kunombuzo nombono onawo for umama, njengoba ke efaka ama headset nje ulindele ukuthi makunento ekhona nawe noma uyasifonela ukwazi ukuthi ke ubuze noma uphawule ngalokho ke esinako. Siyaqhubeka ke nje manje singenile sakhuluma ngemotor vehicle licensing. Nayi indaba change of ownership. Ngifuna ukuthi manje imoto ibize mina, abanye bashadile, kuningi kuhamba kanjani, iziphi izinto esingayilalela nama advisor osiphathele wona in terms of motor vehicle change of ownership? Ngiyabonga. Before ngene lapho ngicela ukwazisa abahlali basethembisa ukuthi sesinayo ioffice nala ithembisa. Yeah. Ngiyacabanga abanye mhlamba bazi. Mawuphuma nje ngethembisa ushona ku freeway on your left ibhaliwe nje Thembisa licensing hub. Ola ku-Link Road la ngase. Yes, ku-Link Road. Yes. Selikhona ke office la le licensing uma bebangazi, ngoba abaningi bebejwayele ukuya Kempton Park. They can get the same services abazithola eKempton Park la eThembisa endaweni yabo. Ngathi abathembi kahle ngazi kwenziwa yini, kodwa ke it's a fully fledged indawo. Kodwa ngikhumbula ngizwe umuntu ethi hayi ngiyanje la licensing eThembisa basabhilivela ukuya kuphi beyichithela isikhathi. Bakhona bengilapha last Monday on another function. Bakhona bona bayeza, kodwa mhlambe i-awareness ayikakabi iningi. Nesicelo siyayisinqondo. Yeah. Sebajwayela ukuya la bayakhona, bayedlula khona la iduzane. Kodwa iyenza konke okwenziwayo kwezinye indawo.
so Wow. bayethemba kakhulu. Nezwa ka ngithi le licensing leya la ithembisa mawuphuma nje la ungathi uyaphuma lapha ya ku Link Road la kunokuba ne traffic khona ngapha kwa left there is licensing isebenza njengawo wonke amanye ayikho into eshoda lapha ya. Cha, bayatesta nokutesta i-driver's license as well. Yes. Hey madoda nezwa ngithi yekaniko kuya kwezinye indawo na indawo la endaweni yasethembisa siyakubonga ke lokho change of ownership. I-change of ownership isebenza kanje ke. Asiqale la. Uthenge imoto via Standard Bank, wayibhadala waze waqeda. Maso uqedile ukuyibhadala, i-bank all along beyibambe i-certificate semoto bakuphe i-copy wena bowulibele uyithelela every month, every year. Now that you have paid it in full, seyibange yakho, which means you are now both the title holder and the owner because the bank was the title holder all along. After you've completed paying, you are now going to become the title holder and the owner. A bank or whoever was financing you will give you the original registration certificate called RC1 Okay. and a fully completed form called NCO, Notice of Change of Ownership. They would have completed Part A and signed and stamped ngestamp sabo sasebank. Wena you would complete Part B, which means you are now the buyer. That form, a RC1 original and a letter of settlement that proves ukuthi so qedile awusabakolodi. You take that and bring that to our offices. So bese sikunikeza iform okuthiwa i-RLV, which is registration and licensing of a vehicle. Uzogcwalisa ke lapho ku Part B and C. Part B ama particulars wakho, C ama particulars wemoto. Mangabe again address yakho is not the same noma ikaze ya verify ku system, sizokucela ke ne proof of address, or ibank izokunikeza ne ID copy ye proxy yabo because they use proxies to do business with us. Bazokunika ne ID ye proxy and sign the form NCO. Okusho umuntu osuke ebhaliswe ngaphansi kwa imoto osebenzela ibhanki. Yeah, okusho ukuthi umuntu owenza amaphepha wasebank. Oh yeah. Uye iproxy makuthiwa kuyothengwa imoto uyozobagcwalisa iform ukuthi ayihambi yoregister. Uyi-proxy for the company, which is the bank or the financier. Okay. Yeah, uzobe sewuza nalawo maphepha wonke ke bese thina sikuphi RLV, uyayicomplete ku Part B and C. It's accompanied by all those documents esengizibalile. Then the RLV form, you would have gotten it at the inquiries desk. Bazokunika ne cover sheet. You attach it, they will attach it to the forms. You go through from the inquiries, you go through to the receiving. Mawufika ku receiving counter, they will check if everything is okay, and they will receive your file and they will give you a number and ask you to take a seat while your papers are going at the back office to be verified. Go verification section, they will check if ngempela that bank is the correct title holder, whether the letter of settlement is genuine, whether the RC1, which is the registration certificate, is valid and authentic. We've got our ways, and they will check everything. If everything is okay, they would have made printouts, and then it will go to the next step, which is now implementation. With implementation, they will still go through the papers and make sure you're right, and they will capture. Now, they are now removing it from the bank to you as the owner and the new title holder. After they have captured that, now it goes to the cashier. You will be called to come and pay. And you would now be paying, I think it's 228 rands, that will be for the change of ownership.
If the car is not owing any licenses, that will be everything that you pay. Then you get given a new registration certificate with your names, both as title holder and owner. Sekungeyakho iphelele. Sengeyakho iphelela usalkoloti bank. And that's the first part. That's when it comes from the bank or the financier to you. But when it's change of ownership between two individuals, stengseleni moto, this is where we come across many problems because our people are not educated. You buy a car from a friend or from whoever sold you the car, ukunika iphepha lemoto, umnika imali yakhe. Most of the time kuphelela lapho. Uyahlala ke wena nephepha lemoto yena uhlezi nemali yakho awuzi uzoregistera anigcwalisanga ama-form. Uthatha imoto wena uyazidrivela. Uyazidrivela. Sometimes you don't even have a sale agreement ukuthi ngathenga imoto kubani ngabhadala malini ngayiphi date. The seller knows ukuthi uyithengisile imoto, but he did not do his part or her part ukuthi azositshela thina ukuthi imoto akusasiyo yakhe, because regulation 14A says mawuthengisa imoto you need to go to the license department, appropriate licensing office, and go and notify them to say, I'm now selling this car to this person. Ngamanye amagama uzogcwalisa le form ekuthiwa i-NCO, uzogcwalisa upart A, bese usigcwalisela upart B, ufake ama-particulars walo muntu omthengisela imoto. However, the certificate usinika yena lo muntu omthengiselile. All we are doing, Mauzagit, is just to notify us we are going to mark it pending sale of vehicle. Okay. Why pending sale? Pending sale because umnikazi akakezi azoyiregistera lo oyithengile. Wena uwe ozizele namaphepha usekunikile kodwa kumele avele umnikazi. Kumele avele azositshela ukuthi sengiyithengisile ke phela isabizi mina. Wenzelani ke? Wenzela ukuthi anything that happens with that car ingasekho kuwe kwaziwe ukuthi wawushilo wena ukuthi uyithengisile. Wawuthe uyithengisele uJoyce. uJoyce ke sekuye, he's got 21 days to come and register that car into his or her name. Kanengi ke abezi ke abantu. Nawe ngaleso sikhathi awusitshelanga. Uyabuya ke next day uthi uzothelela imoto yakho. Owayithenga ngemali yakho. Owayithenga ngemali yakho. Kodwa khona le wayithengisa wangayichinja. So uyafika sithi thina ayasikisa sikwazi ukukunika idisk kunemoto ekolodayo. Hayi ngayithengisa mina leyo moto. Wayithengisa yebo watshela abantu. Ngamnika amaphepha. Wamnika amaphepha kodwa kezanga ke yena la ukuzochange. Because ngokomthetho mawumnika amaphepha msayinise nale NCO form yellow noma white mangaba wasekha yellow ngoba mhlambe siya photocopy sometimes akasayine naye ku NCO part B wakhe ulithathe wena njengomnikazi wemoto uyolifaka ukuze uqinisekise ukuthi lo muntu lo uzoba forced ukuthi ahamba ayoregister imoto egameni lakhe. Kaningi ke abakwenzi lokho okanye bayakwenza kodwa balinike yena lo thengile ahlale namaphepha futhi. Ziqaleke inkinga. Azihlalele naleyo NCO, aziphathele certificate semoto, azidrivele imoto. Every year angithi bomnike ne-ID ahamba yoyithelela ngale ID yakho. Ayithelele agcina ngasayitheleli. Iqale manje accumulate ama-area license fees and penalties wena wazi ukuthi ayisekho kuwe. Uyaqamba uyafika ngilena bathi there's a car that is blocking you. Uyaqala usibangela umsindo wena mina le moto ngayithengisa futhi angisamazi nomnikazi ukuthi ukuphi. Izinkinga esibhekana nazo ke lezo. Baphuma kanjani? Mhlawumbe abantu ake ngibheke ukuthi mhlawumbe bakhona yini ke sinabo abanayo ke imbono ekhona. Okay, khona engimbonayo la
I see abantu abakhona sihlezi nabo siyabingelela Mfanelo kusho ke uMakhenzo Mtshali uyaphila Magalela ngiyathemba ukuthi khamba kahle Mboniseni V McV uthi Mfanelo uphenye ibhesi Zanibe nginawe nami ngilalele bafo sothola ke okungcono ku manager yena ke ungumphathi siyabonga kakhulu mhlawumbe kunembuzo ningakwazi ukuthi ke nesithinte na ku 0713297697 uboniwe Magudu uthi lapha ke Esland Park ubanike omunye la esinaye uChief Mukwatedi okay abanye ke babantu ke esihlezi sinabo lapha nje sawubona siyakubingelela siyakwamukela mawukuthi ke usandula ukusijoyina okay yeah bayakhala kabanye bakhala ngokuthi ke ukunogogo nomkhulu nabo abangazange behole hey siyaqala ukuzwa leyo nto le wewu Nkosi yami kodwa kabanye bengibabona bebuze lapha kwaPhepho bengilapha kwaPhepho ngizwa bebuza izicathula zeingane zesikole or mhlambe labo abasebenzisa amakhadi sicela usichazele kabanzi sizokwazi ukuthi singene kuyo leyo ndaba mase sizoqeda uhlelo sixazulula kanjani ke manje siphuma kanjani kulezi inkinga esibhekana nazo in terms of change of ownership ngoba ngiyabona ukuthi mina nawe masidayiselana imoto ngathi kunezinto esingayinaki ngeshwa ke masowufikile wena uthi uzothelela imoto sikutshela ukuthi kunemoto ekublokayo ngoba in terms of the National Road Traffic Act we cannot transact uma kunemoto ekolotayo kusho ukuthi nje mawukolota akukho sizozolithola so uphambi kwami ke wena wayithengisa imoto awusamazi umuntu ukuthi ukuphi wamnika namaphepha akazange ashintshe seyiyakolota ngebhadi isabiza wena uzofuneka usikhokhele ke leyo mali sizokunikeza iform uzoligcwalisa uzoyikhokha leyo mali uzabese ke uyahamba uyosenzela iaffidavit usiprovele nokuthi wawuyithengisela bani ngoba amagama wona siyawadinga ukuze sizophinde sifake kuloyo muntu loyo owamthengisela umuntu athi angisamazi mina lo muntu lona sahlangana kuphi akukhonakala ukuthi ungayithengisa imoto enkulu kangaka ungamazi umuntu owamthengisela ya futhi akasekho la bekahlala khona ngimbhekile ngisamboni which is also highly unlikely besuke becabanga ukuthi sizothi bangasakhokhi kuyenzeka yini uthola ukuthi imali ekweletekayo lapha yana umuntu uze aphathwe ikhanda jiye kade ayingeke ngisayecabanga kaningi kakhulu kabuhlungu futhi baze size sibathumele ku provincial office yethu bahambe bayenza ama arrangements because anything from 3000 rands uyakwazi ukuthi uhambe uyocela ama arrangements ku Department of Transport Commissioner Street bazobe sebayakwenzela ama-arrangements uzobhadala ngicabanga ukuthi 30% bese le moto beyiblokile baya-unblockela ukuthi ukwazi ukuthola le yakho while uqhubeka ubhadala isikoloto lesi osivumile ukuthi uzosikhokhela wahlala-ke wangakhokhi kwaba inyanga eyi-1 ibuyela back to square one iyablockwa-ke futhi leyo moto kodwa akhona ama-arrangements kuyenzeka mfowethu bakolode imali enhle kakhulu khumbula ukuthi every year mawungabhadali area license fees and penalties are charged at 10% of that rate annually so iyakhula kakhulu imali the more ungezi ize ixake kwawena ukuthi uzobona wenze kanjani yeah ngiyezwa kunentambo engiphazamisayo la ngicele kumfowethu la asisipha kwazi ukuthi ke angikhiphele nje yona sibone ukuthi ke siqhubeka kanjani yona le yomlilo khona ngapha ukuze ke sikwazi ukuthi ke siqhubeke nohlela ngikubingelele ke igama umfanele uphenye ibheshu ngingowa kwaZanibe isibongo sixolise nje ngalowo msinjwana ozwile khona ke umlilwane ubengezi kahle la sihlezi ke nomama ke uJoyce ongowakwamabhena khona lapha nje ke kuyona idivision under community safety kodwa ke yena ubheke kakhulu izindaba ezithinta ke ilicensing uyezwa ukuthi abantu bathengiselana imoto kalula kodwa akufanele ngabe ke kwenzeka ngaleyo ndlela kufanele ke ukudayiswa kweimoto kuqale emahhovisi mhlambe mase siya ngasemaphethelweni iadvice onayo ithini kubantu angifuni ukuba sola kakhulu abantu ngoba njengoba ngisho mawuthenga imoto the day wayothenga imoto egarage
ujabulile uthenga imoto uyaphuma. Akekho okutshelayo ukuthi mhla wafuna ukuyithengisa nako fanele ukwenze. So asikwazi ukuba sola ngokuswela ulwazi. However, maso ufuna ukuyithengisa kungcono kona ukuthi uhamba ubuza ukuthi kwenziwa kanjani. Ukuze uzoyenza into right, because eyokuthi sithengiselane sinikana imali sinikana amaphepha and then siyekele lapho inabo ubungozi, ngoba mawungasayitshintshanga i-ownership icala lisala nawo wena mnikazi wemoto. Ngoba manje uyoyithola so ukhokhela zonke lezo ikweleti nama-traffic fines azoza kuwe because isabiza wena. Lo muntu mangabe ehamba ngayo ehamba eshaya i-beat trap nobungozi nje be-crime ehamba eganga ngayo ku-system isabiza wena. So kubalulekile ukuthi uma uthengisa imoto uyithengise kodwa wazi ukuthi yini ofuneka uyenze uze uzoyikhipha egameni lakho. Ma umnika lo muntu kaningi-ke sesibabonile ngathi sebaqala uku-understanda, sibabonile beza babu-2. Uthola ukuthi uhamba nomuntu othenga imoto bathi sizotshintsha i-ownership. Kuba mnandi kakhulu-ke makunjalo ngoba boyi-2 bakhona. Bazawugcwalisa amafomu bese sebayawasubmitha bese wena sowukhululekile seyisala ichubeka nalo muntu oyithengile. So kubalulekile ukuthi abantu bafune ulwazi ukuthi bangenza kanjani mabafuna ukuthengisa imoto noma befuna ukuthenga imoto, ngoba nala ekuthengeni izimoto bayazithenga imoto, umuntu akuthengisela imoto kanti ayibizi yena. Uthenga imoto nayo lena oyithengayo uthenga enye inkinga phekwenye Ayibizi yena, isejardini lakhe kodwa ayibizi yena, ukuthi iyafika kanjani kuye kodwa ayibizi yena. Mawufika nephepha oliphethe akusilo negama lakhe. Yo, hayi kwanzima. uMafemane Shadrack Masingi sawubona Mhlonishwa, ngiyathemba ke uyaphila. Uthi ke hi Mfanelo, please ask, is it possible to change number plate? Let's say I bought a car at a dealership with Northwest number plate, so I need to register it to Gauteng number plate. Khamba kanjani lapha? Kulula kakhulu bhuti wami, mawuhlala eGauteng uthenga imoto eKZN eNorthwest eLimpopo noma ngabe kuphi la uyithenge khona, la wena uregistera khona imoto uyobaphathela nje i-proof of address yakho, izabe seyatshintsha yona ku-system iba i-GP. Oh, hawu. Very simple. Hawu kwaze kwalula bakithi. Awuyiphinde yangakholakala. Siyabonga ke umbuzo wakho Mfo kaMasingi. Ma uthenga imoto njengoba uyithenge Northwest uzovele uze ne-proof of address yakho not older than 3 months ebiza wena. Hayi kamama, mangabe ucashileke ngoba sometimes abantu ama-tenants sizofuna i-water and light ye-landlord ne-affidavit ye-landlord eshoyo ukuthi ucashile kwakhe u-landlord. Ngale kwaloko uzosilethela i-account yasebhenki, i-statement noma usilethele i-store account noma ngabe sase Truworths noma ngabe kuphi la uthenga khona. Ngaleyo proof of address uzogcwalisa amafomu, uzofika futhi uzogcwalisa nje i-ALV mangabe bese uyiregisterile. Ma ungakayiregistara uzoyiregistara bese so uyayithelela izophuma seyibiza i-GP. Awu siyabonga kakhulu. Cha sizokwazi ukuthi ke simdedele ke umama naye ke akwazi ukuthi ayophusha ke ezinye zezinto. Ake ngibheke ukuthi mhlamba bekho yini abanye menziwa Ntshangase uyaphila mkazi nanguke uFloyd Mathebula insizwa ke eyakwaThembiseni. Floyd kofanele ngenze njani? Kunika i-mic la ukuze kube lula. Kuhle. Ngoba wena ula sikunika i-mic abantu bekwazi ukuzwa ukhona asisipho uzosilekelela. Okay, Bahlali, ngiyanibingelela. To Mama Bena, please teach us about the registration of imoto. Let's say I have a car, it's in the yard, and then I sasebenzi. It's growing every year. How do I ensure that the car doesn't come back to bite me in the future? Deregistration. Yeah. Okay, all right, thank you so much. Sibonga kakhulu ke uFloyd ke ngoba ula studio. Deregistration na imoto ifuna umthelo kodwa ke idlala izingane la. Yeah, when it comes to deregistrations, there are various reasons why you would want to deregister a vehicle.
nako kunye-ke futhi ama-motorist angakwazi watshontshelwa imoto wayireporta emaphoyiseni as stolen bakunika i-case number. You still have to go to the license department uyoyi-deregistera as stolen with the case number and the SAP 21 abazobe bakunike yona emaphoyiseni, because that will mean ama-license i-renewal izostopa there and there, ngeke uloku uyikhokhela kanti itshontshiwe. So you need to come and deregister it as well as stolen. Okwesibili, you are involved in an accident, the car is written off, akunakuthi ungakwazi ukuyilungisa, i-insurance has paid you off, but luckily those that have got insurance companies, they do register it from the insurance side of things. However, mangabe bengekho insured kodwa beku-accident, uyayibona ukuthi ngeke ukwazi ukuyivusa, buya nayo uzoyiregistera as scrap. Sizobe sicela ithombe ezu-4, the front, the back and the sides, ne-affidavit why you want to deregister that vehicle. Uzosiphathela-ke ne-original registration certificate. In the instance where imoto ekudala uthi uyayivusa bathi ifuna i-gearbox, uyayithola i-gearbox, bathi ifuna ini uyakuthola kodwa bathe ayilungi, seyibekela iy'nkukhu seyenzeni kodwa every year umthelo wona siyawudinga abahlali. In that case again kusho ukuthi the car is unfit for use. Uzobe sesosenzela i-affidavit, uzosilethela ithombe usibonise ukuthi nayi phezu kweyidina lapha ekhaya, I drive, it's not drivable, sengifuna ukuyi-deregister. However, you must remember ukuthi bakhona bathi mayihlezi lapha ejardini bangabe basayithelela, bathi kudala ihlezi so angizothela. Mawufika sizokutshela-ke thina ukuthi le 4 years zonke ungamtheleli besidinga imali engaka and siyayidinga, area license fees nama-penalties sizowadinga wonke before sikuscrabhela yona. So lapho awubosachaza ukuthi bingasebenzi le moto, ngibhadalela kanjani imoto ebiloku idlala iy'ngane? Akukusizi mfethu, bekufuze wena nje every year wenze sure ukuthi uyeza uzoyithelela iloku ingasebenzi. Nanti bonala ithemba lokuthi izawuvuka ngelinye ilanga. So ngamanye amagama imoto awuyitheleli ukuthi iyahamba, uyithelela ukuthi uyayi-owna. So until such time you come and deregister it either as scrap or as stolen, there is no way you are exempted from the license fees. You still have to pay ama-license fees every year. So engizama ukukusho ukuthi ayikho neyodwa i-transaction eyenzakalayo ema-ofisini uma ngabe ukolota enye yey'moto zakho uzofuneka uyikhokhele uze ucede. Okay, all right, not a problem. Nakulana umakoti ngimthengela imoto as a gift. Umakoti-ke naye adecide ukuthi impilo isimthatha imbeka kwelinye izinga la mina ngingasadingeki khona. Ubazi naye ukuthi vele into zemthela kangendawo kuzo ithelelwa yimina, kodwa ngoba nami asisathandani sengithi mina ngeke. Ngeke impela. Mhlambe senze njani lapho kuleso simo? Nami ngidecide ungasayitheleli naye uyedriver la edriver khona, wazi ukuthi ikhokhelwa yimina kodwa mina naye sesihlukene. Nihlukene nidivorceile? Ya, ngaba ukuhlukana kokudivorce kodwa mhlawumbe uri ngamlobola sesidecide ukuthi hayi akabone enye indlela. Ibhaliswe ngobani? Ngaye. Ibhaliswe ngami, yimi engamthengela imoto kodwa ngiyinika yena as a gift. Awuyobuya uzoyikhokha baba? Awu. Uzobuya uzokhokha isikweledi ngesakho. Thina sazi ukuthi wena wayithenga wayinika umakoti nisazwana noma ngabe ningasazwani, imoto ibhalwe ngawo, umthelo funeka uzothelelwa nguwe.
akubuzwa mbuzo angichaze lapha asifuni zazi asikwe home affairs asikwe ndaba zabantu asikho kwandaba zabantu sicela imali nje lana imoto eyakho Dzanibe khokha imoto yes khokhela imoto wagcina ukuyithelela mhla nihlukana ngo2022 yonke le 4 years seyihambe yafika la yini ubize lonyaka vele okuyiwo khona okwaziyo waqondanisa kangaka angazi lutho okay no besicela nje mhlawumbe kukhona okusalayo sibe ngokuthi ke siyayigoqa but we really appreciate your time and siyabonga kakhulu asikusho nje kubantu ukuthi ya punctuality ngiyabona hey idlala ubi kuwe hey 2 hours earlier ameveko yeah okay your last words emphakathini nanokuthi mhlawumbe ikhona yini website alabe nganithola khona nokubakhuthaza nje kakhulu mhlawumbe nokugcizelela ukuthi nala ithembisa sinayo ilicensing fully fledged i-website so far angikho sure ukuthi i-updated kangakanani because kuke kwaba nama-challenges so I wouldn't want to divert abantu khona divert people to a source nami ngingakayicheki however abahlali basethembisa ngiyasho ithembisa licensing hub is fully fledged iyasebenza bangayethemba irendara the same services ozozithola eKempton Park ozozithola eBoksburg asikho isidingo sokuthi uspende isikhathi nepetrol uye kwezinye indawo kanti ngabe uza khona la iduzane uzosizakala ngathi bongabala neMalboro bayayithanda iMalboro no I'm going to Marlborough angazi yeah hey babe bebeyithanda kodwa ke ngathi ke kuyasondela yeah no angizokhulumela ama centers waseJozi yeah ungava ngasiwayekele bayazi batholani yeah kodwa all I'm saying kubahlali ukuthi ikhona la ithembisa kanti ke neyaseKempton Park ikhona nazo zonke lezi ezinye abo Boksburg Germiston Alberton Springs Nigel yes Brakpan and so forth so engakusho ukuthi buza mawungazi umuntu akazihluphe abuze ngoba inkinga sibuzana sisodwa asibuzi abantu abasebenza ngaleyo nto yebo sibuzana thina sisodwa wena wagcina kuthiwa bese uyamtshela umuntu kanti akusasenjalo then uhlala kuleyo nto mawufika uthi mina bangitshela ukuthi mawuthi utshele ubanathi no enye iBrian yathi sicela nize nizobuza ema-ofisini we've got ama-inquiries desk for a reason mawungena ema-ofisini ayikho i-office engenayo i-inquiries desk fika ubuze lapho into odinga ukuyazi bazokuchazela mawungalitholi ke usizo ungayicela i-supervisor bazoyibiza maso uhlulekile ukuthola i-supervisor beyibizile ungamcela umanager bazongibiza ngizawuchaza ngizawusiza la ngisiza khona out of 10 how often do you get called just for appreciation when people say no man I just wanted to appreciate staff members number 1 2 and how often do you get called where abantu baya scream and ungathanda ukuthini ngaleyo behavior yabo the funny part ukuthi when they are happy they don't want to put it in writing bazokutshela nje ukuthi hayi siyabonga yazi I was in and out in 10 minutes put it in writing phela sikwazi ukukhuthaza hayi no mina hurry onayi ke email address yami no ngiyabonga and that's it but when bahambe kabi babe ne encounter engekho mnandi nomunye wabasebenzi that's when you will hear ukuthi vele ni useless vele anifuna ukusebenza and so forth and so on however I must say ukuthi la mina ngikhona kuze kube manje anginawo ama-query amaningi pertaining to ill treatment by staff there will be isolated cases but nakhona masoyilandelela ubone ukuthi isuke laphi iyapi and normally we are able to resolve I do get ama-compliments yes here and there but like I say people are very reluctant to send an email or to write it down and say it kodwa we try by all means ukuthi abantu mabafikile bayasizakala futhi bayajabula
siyaba ke nawo ama challenges we system ngoba lately inako uku-acta up uthola ukuthi ama-biometrics awasebenzi and therefore i-service izoba disrupted, but we then also inform them ukuthi sine-challenge. If you wanna wait, you can wait, you are still logging a call. If you want to come back tomorrow, you can come back tomorrow. We do talk to our people. Yes. Mbuduma, Sithokoze khulu. kuthokoza mina. Yeah, no, siyabonga kakhulu isikhathi sakho and we really appreciate your time. Ngiyathemba ukuthi asikubambezelanga kakhulu, ngiyazi ukuthi njengomphathi manqinqiza there's a lot happening, but thank you so much. Ngisaya kuKasi FM. Oh, usayikasi FM. Ubabingelele kasi FM batshe Thembisa online bathi sanibonana. Thank you. Okay, there we have it. Angazi ke mhlambe ke sizobamba I background nyana sithi ukuphefumula ngizo obraz ukuthi bathini kimi bese ngiyabuya ke ngizoyivala. Right, hey, kuyakhalwa. Siyabonga kodwa ke kumphathi la njengo Stanley Mlobedze uthi Dolibuwa mphathi uyabonga kakhulu. Makenzo Mtshalo uyakhala la uthi hey mfanelo vele ke awukakezwa lutho ngosasa imali ayitholakali ogogo bayaquleka emashop uthi ke kubi. Yehlisana umoya Mbokodo lapho bogogo bethu nomkhulu bethu. Ngicabanga ukuthi ke solandelela la sizozama ukuthi ke sixhumane naba kwaSasa abasitshela ukuthi iphi imali mhlambe lingathi lishona mase benenhlanhla sikwazi ukuthi mhlambe sibuye nawo lo mbiko ngoba ngiyazi ngokuhamba kwesikhathi sokukhuluma ke nomama uJabulile Maseko okuyena ke wenhlangano you are not alone sibheke ukuthi ke ngabe ke kuhamba kanjani siyabona ka amaphoyisa ayazimisela nawo kuma cases we GBV kubalekile lokho ke kakhulu ake ngibheka abantu ekuyibona besihlezi nabo ngaphambi kokuthi ke ngivale ngiyezwa nalensizwe edayisa ilona inqina iyasho la ngaphandle manje ngifuna ukuthi ngibambezeleke yabona ukuhleza e-studio lana kuzokuthiwa idlula inqina man
Yabona ukuthukthela kabi umuntu angifonele kudlula umuntu wenqina lana ngingabisakwazi ukulithola inqini selidlulile sekufanele ngigijimeke manje ngiye kwesinye istaladi yabona ngiyathanda into edliwayo manje angifuni ukudlulwa inqina. Hey nabo bayashesha labantu umuntu uthela uzwe iflate lile mawuthi uyaphuma usagumula igown usedlulile. Hey mawuthi ucela inamba uthi yebo udlule nenqina lana ngishela inamba yakho uzokutshela inamba ayisebenzi balele nje izitori eziningi. Hey yabona abantu lapha kulungile kodwa iyodibana sibheka abantu besinabo. Okay siyabonga amafemani ngibonile uthi hayi kusimple kakhulu nabafowethu abanye kwesisuke sihlezi nabo la hayi ngicabanga ukuthi ke baphelele simnandi sigrand si right. All right Floyd Masithebula, thank you so much for your contribution. uFloyd uyilento ekuthiwa i-contributing content contributor namhlanje content contributor intatheli ke yethembisene ubani omunye la insizwa ke la kwi-production asisipho Figlen phinda abe ucamera person uBrazo ubanele sondlo nawo khona qinisekisa ukuthi ke nama VTR na yonke into si on nanokuba silapha nje uyu Brazo esingakhulumike kakhulu sinabo Brazo vele da okay sharp singayenza kanjani lento lena khona yabona hayi thina botsane ufika la kimi ngiyakutshela mina mfuna benali i-hour mawuzoxoxa nami ya 1 hour ngoba kuningi singakukhuluma ngisho ungibingelela nje emole uthi ubingelela sengiyaxoxa tshela ukuthi hey buka manje ugesi awukho lana hey kwayinkinga kanjani hey nani yabona sivulele la kodwa ke akusiyinkinga hey bakwethu ubugebengu budla lubi budlangile buyinsakavukela kuhle kumchilo wesidwaba kubi mangabe ingekho ngempela into ekukhiphayo ekhaya mangabe selishonile ilanga ayi awuzama ukuba nganeno awuzama ukuba sendlini nginokubona ke kwezinye zezindawo ke njengalapha kwamalokishini nje akhona kwamalokishini akhona ngo10 ebusuku uthola ukuthi ubuya uyendlini kunezingane nje ezintazayo taze stradini uyibuze lezingane kwenzakalana angazi bazali ake niyibuke bafowethu le nto leyo izingane nje ezincane thothi ziyantaza estradini eningane uma ibona imoto angazi noma indlela ekudaleke ngakhona ivele ifuna ukujumpa before imoto izofika ingekho nento ejumpelayo ingekho nje isidingo singekho ijumpela ukuyoma ngale uyayibona le nto le ake sizameni bafowethu ukuyikhuza izingane kanengane nokugezwa ngegezwe izingane bafowethu ezinye izinto ayingeke bafowethu asikhulumi kodwa siyayibona ake igeze ingane akigeze nje mayizolala bafowethu ayikabi yabona ayikabi ngempela hayi ukuthi mhlambe kanjani ukuthi ke mina ngento ingane nje igezwe amanzi angithi akhona insiphi khona bafowethu ayikigezwe nje ingane mangabe izolala ingane uthola ukuthi ke manje iqwebheke ekseni yolala iyovuka isakwebhekile hey ugeze nje ingane uyigcobisa uyeka ifoni kancane ugcobise noma uvaseline icwebezele ingane ibe warm then ke qhutshekwe yabona hayi ukuthi mhlambe ngiyalwa no uyabona sinankinga nezingane ukuthi ake igezwe ingane or kungenani ikifundiswe izigeze yona yazi nengane ukuthi mhlambe nango 6 bakwethu sekunganeno manje yabona thola ingane ngo12 lapha yana yey imbashe ngaye lenye indlela ongakazi uzuyibone nawe uyibuze mhlawumbe uthola enye ingane ilahlekile sepolice station kwayibheke into ongakazi uzuyibona uyibuze uthi hayibo yini ngempela kangaka bafowethu siyakhuluma manje ngiyantshela mina hayi ngeke sidala silo sinisaba siyantshela manje hayi ngeke gezani ingane hayi ungeke bafowethu ngeke yini kanti kangaka sibhizi kakhulu hawu ngeke bafowethu ngeke hawu ngeke ngiyakhala kodwa kangikhali kakhulu angifuni manje bese kuthiwa ngikhala kangaka hey kanjani uyazi phela abantu kunale genge evela ingakuthandi hlezi nombono uthi uhleka nje utshela ukuthi hey uhleka kanjani manguhleka kanje uyayibona kuma nje ngayifakela izibuko kuthiwa hey izibuko zani lezi gunda amadress awubheka ikhanda likhulu awu yini kanti ake ungeke nawe ngiphile nami yabo ngeke ngibe happy kuphuza irooibos ngirelax hawu yini kangaka kulungile ukuke uyahleka ukuke lapha uskep awu ngeke bafethu hayi ngeke sikezeni ngempela ke ingane yabona ngeke noma le clip ningayirecorda ke ni screen record le mafoni nifake ku WhatsApp hayi sikezeni zona izingane awu ngeke hayi azigeze izingane bafethu ngeke yabo ake kuthiwe noma ingane ilahlekile nje siyithola epolice station i-warm ingane yabona right thola ukuthi uma wengane wahamba Friday naye akazi ukuthi ukuphi uyabona phela kunabantu umuntu akangazi naye ukuthi kuyiphi location ungambuza ukuphi akazi usendodeni
akukho wrong kuba sendodeni akusinto wrong ukumnandi siyazi bafethu kodwa ke phela nawe khuluma ekhaya yabona nje enye inkinga esinayo njengamanje mina ngiyakhuluma zonke inkinga esinazo njengamanje number 1 sinabantu abakhuluma nathi emafonini uthola nama message awu 1000 umuntu useyakhuluma ke akakabingeleli akakashutha ubani wakwabani introduce yourself yabo ngapha wena mhlawumbe uma ngengane uhambile ingane uyishiyile ekhaya awukho nawe awuzazi ukuthi ukuphi kulungileke asinankinga ke naloko ke yabona ingane phela igezwe yabona shiyegeziwe ingane yabo amanzi water vati ya bengithi namba ngisike nje kwelijikayo hayi ukuthi nginenkinga bafowethu amagawuni ke ngicela ukusho ke kunamhlanje ngideclare asinankinga namagawuni nakancane indaba yamagawuni sasiyidlalela thina ngayo yabona sisazoqhubeka futhi ukudlala sinankinga namagawuni ungahlama ugqoka igawuni yakho uthola ukuthi manje so umiseke kabuhlungu yabo kodwa phela nawe awuthi mawuyifakile igawuni ake ufake okunye ngaphansi yabona thola umuntu uyabona igawuni yodwa hawu ngeke bafowethu awu ya gqoka phela iground gown yakho ke sizokushutha vele sidlale nawe kodwa nawe phela igawuni ho ngeke mfowethu thola negown yakhona awuyazi noma amanzi yawagcina nini amanzi bafowethu yini ngempela bafowethu kangaka yini ngempela siloyiwe kwayona igown ayisawashwa ke ngcono nje ukubona igown ewayo clean right ayi ezinye izinto zinokusikhathaza hayi igown engcolile awungeke ngaso isikhathi usisi ukhuluma hayi no ngiyabonga hayi akukho kunye mhlambe ngiyaba nginenkinga no abanye njengoba ngikhuluma nje khona usengaphawula wathi hey awusiyeke wena ngeke sizwe ngawe hey webadoda hayi kulungile ya nami ngisika ke kwelijikayo kunezipesheli ezikhona lapha ya eyitolo zakhe eziseduze ngiyazi kwa OBC zikhona nalapha ya Pick n Pay Kalfontein busy corner mall uphinde futhi ucheck izipesheli lapha Midworld Kalfontein corner nginezipesheli lapha engasuka umphansi OBC lapha ke Thembisa Plaza ezinye zeindaba ezibalekile nazo lezo into yokugcina engicela ukuyisho naye before ufona ngo WhatsApp call awucheke phela nawe isignal ngoba manje ufone siloko sisabela manje asizwa kanti kwenzakalani ngokuthenga airtime ufone nje direct hayi kabi bengibuza hayi ukuthi mhlambe ngithi akube njani ngiyacabanga ukuthi nayo WhatsApp call ayisathandi manje ya fona ake nawe uboka ufone ngelinye ilanga direct yabo khuluma inetwork siyibone yabamba awu wena kushuthi awusayithengi airtime wena sokwaba iWhatsApp call wena la ubambe khona iWi-Fi wena uyafona isignal awuyiboni ukuthi ihamba kanjani sizokuzwa yini noma sikuzwa uyafona uwe ama voice note khona enye insizwa ngaxabana nayo namanje ayengikhulumisa yathi thatha number yami ngathi hayi mfowethu kulungile the suka lapho umuntu angithumela ivoice note namanje angakhohle yathi 19 minutes 35 seconds angazi ke mfowethu ukuthi njoba ungangikhulumisi kusho kufanele kuthiweni ngempela ke ngizoyilalelelwa ubani mina kusho kufanele ngibe no 20 minutes ngidle ngize ngiyoqeda itiya yikho enye into efanele ngiyenze mina ufike ngilalela uvoice note angeke mfowethu ishow phela le angisho kabi sengisho ukuthi umuntu vele maye ngafuni umuntu mayefuna ukukuzonda uyakwazi ukuthi enze into azokuzonda ngayo ngoba ngempela ivoice note ka 19 minutes engizoyilalela ngisukela ngani kumfoka kithi uyabo ivoice note manje singawushanje umthetho thina wala ithembiso wethu othi thina 30 seconds khuluma yonke into ofuna ukuyikhuluma uyabo uchaze ukuthi kwenzakalani sibuye kuwe qhutshekwe ngempilo ya hayi lapho ke ingosi yami le engiqalela yona engithi ngisika kwelijikayo yabo nasilwe la sisika kwelijikayo nami kusho nje bengibe umbono wami opinion angisho njalo ke ngesingisi yabo nalento ukuthi lamthothi ku relationship sengiyasho nje leyo ke sinami ingoma engizwile kuyathandana sekuxatshwene wena kusuyofuna ukukhuluma isilungu sixabene umoya uphezulu manje mawuzongikhuluma isingisi ngizozwa kanjani kwashumenzi ngizokuzwa kanjani mina ukukhuluma isingisi sixabene uyayibona le nto le boyibheka ezinye izinto ezenza ukuthi inkinga zingaxazululeki kuxatshwene mina ngumsuthu mina noma ngumZulu noma ngumXhosa wena ukhuluma isingisi wena yabo angisho kabi ngisika kwelijikayo kulungile ugesi bathi uzobuya ke ngabo 6
nabo laba abanye abanokusithumela ama message uthothi ugesi angu imfanele ke nisiyeke ngezinye indaba asinagesi hawo kushuthi sekufanele ngasetsheza mase akusafanele ke manje thina sisebenze ngoba ugesi awukho yabo angisho kabi nami ngisika kwelijikayo ngiyabonga ke igama umfanele uPhenyo Bheshwa kaDzanibe sibongeke kwi-EMPD esikhathini esingenganani before ilanga lishona uzobe usuyibonile iyana you are not alone siyabonga asisipho sibonge Floyd sibonge Banele Brazo Sondlo umfanele uPhenyo Bheshwa wakwaDzanibe uthando nesikhombisa lona masihlangana thank you so much siyabonga kakhulu abanye banokusihlaba nangama 50 rand lapha kukhulu lokho bakwethu siyakubonga kakhulu uyabona thank you so much nezingane ezincane ezinokugijima zisihagela siyakujabulela nako lokho nani bazali lapho emamall thina siyayithanda ingane mangidlalisa ingane yakho musa ukuhlina wena uyabona ngidlalisa ingane mina uDunzi ubathi yini bundle of joy mangidlalisa bundle of joy angikwazi ke wena uthukutheliswa yini sisafe la sikhona sidlalisa ingane ngoba yinhle ngazi ke mina ukuthi wena ucasulwa yini umama wengane sidlalisa ingane ngisika kwelijikayo nisale kahle Get 2 for only 18 Rand. Tola 5 kilogram OBC golden brown sugar for only 100 Rand. Valid from the 27th of May till the 3rd of June 2026.